bane abasindile kule ngozi abangeniswe esibhedlela. Abathathu babo balaliswe esibhedlela esise-Vryheid. Oyedwa ulaliswe esibhedlela eseMgungundlovu kanti basesimweni esigculisayo. Abanye abangaphezu kwama-50 balashelwe endaweni yesigameko base beyadedelwa. Besihleli nje siculela. After lokho kwaba ukukhathala ukuthi sesikhathazwe ukuthi sihlekile sajabula kwafikela ubuthongo abaningi nje nabo vele besesilele. Kwenzeka lengozi papa manje sevele sekwenzekile konke kwenzeka. Yawela phezulu kwami ibhasi. Kwaze kwadinga ukuthi bakhathe kungikhani ngikhona ukuphuma. Azange ngize ngibone lutho bengilela ngathi nje mangivuka ngiphaphama ngathola vele seyiwile abantu baphezulu kwethu. Umnyango wezempilo usazama ukubona ukuthi angeke yini bedluliselwe eMpumalanga ukuze belashelwe eduze kwasemakhaya. The thing that we wanted to do was to maybe arrange for transfer to Mpumalanga so that they can be closer to home. But because there are advanced arrangements in terms of them being operated, so we'll wait for that process, and then after that, then we'll then transfer them to Mpumalanga where we can then give them care after care. Uhulumeni wedlulise amazwi enduduzo emndenini wabonga umsebenzi owenziwe izisebenzi zezempilo ezaphuthuma endaweni yesigameko ngokusheshsha. Siyafisa ukudlulisa njengoba bengeke ngasho amazwi enduduzo emndenini yama-comrades ethu lawa u8 asedlulile emhlabeni sithi abalale ngenxeba. Uhulumeni waKwaZulu Natal uthi usazoxoxisana nohulumeni waseMpumalanga malungana nokuthi ungayisiza kanjani imindeni yabashonile. Ama-comrades ethu lawa ashile emhlabeni ama-comrades ayekade qhamuka eMpumalanga province. So ubuholi baseMpumalanga ubona right now obubhizi buhleli phansi buyaxoxa buyahlanganisa ukuthi kuzokwenzeka kanjani ukuze sikwazi ukuthi sibasize ozakwethu noma ama-comrades. Uma towards ekupheleni kweviki sizohlangana nobuholi baseMpumalanga busitshela ukuthi buhlele kanjani nemindeni ebese nathi ke siba ingxenye yabo. Kunxuswe abantu ukuthi baqaphele uma beshayela emgwaqeni.